network sila bafowethu hayi network ilwa nathi ithi cha. Ngidlalele yodwa ngani zakwethu hayi ngiyaxolisa kakhulu bafowethu ake nibizeke abanye since nje sisekhona ubize omunye impela ubize omunye ubatshela ukuthi nanka amavikela ambuzo wadi wabuza uthi ayezani kulonyaka cha wona sendleleni impela ke yona ayeza ngempela uthi ngikhathele ulibe nginqumana nosuku bese ngigcina ngithethisa emva kwalokho sengifuna ukuthi manje ke kube yimi manje ozoqhamuka esenza nje aqhamuke esethi mi kuze singeze ukuthethisana ngoba manje sijike sibuye sithethisane mangabe kungasenzekanga kanti kubuye kube nenqinamba phela nathi asizenzele into futhi ngalezi inkathi nokuyaziwa nje ukuthi ezidudu kuyagcwala nabaculi abaningi laba bazozigcwalisela indawo laba bazoyidlalela nje lapha ezidudu ngoba kuba bekho laba abantu abazodlala lapha ezidudu ngabe izinto ziyenzeka nje kalula manje sebakhona leli bandla lo TikTok leli lambe liqulusa la liyogcwalisa lapha ezidudu liyokwenza amahlaya lapha so nje bafowethu nisixolele kakhulu ngani zakwethu nathi akusiyona intando yethu yilabaculi laba sebabaningi ngathi kudlalwa ngathi team yani hey kuningi lezi zinto abaculi manje bafowethu angisazi nami sengizicabanga ukuthi ngivele ngiyihlalele phansi nje ngoba sengiyenza lento ngoba ngiyathanda itraffic esila ayiningi kakhulu bafowethu so nje nisixolele ngani zakwethu makuyilezi ikhathi kahle nje makwama holiday ngoba nobani usuke efuna ukuyokhipha ke bese kuba yibo ke laba kade ngibasho hayi ke babhuza phambili ke bona lapho so nje ngani zakwethu kufanele nibuye nisixolele nisunderstand nesimo sokuthi hey sesaba abaningi kakhulu awule nginizwise uyazi ukuthi nginizwise ukuthi ngidlale livela ngidlale seqedile ngiqedile impela ngayidlala hayi seshila wakusishila insimbi yathi cha ngifuna ukukhuluma kulonyaka ngathi indaba usho indaba oyifuna okusho ukuthi impela siqedile impela uzwa kunjani laletsisa uzwa kunjani ngiyayeka manje ngithini bafowethu ngiyidedele manje noma ngivele ngibone ngonyaka ozayo uphole kancane ngicabanga ake nivode bafowethu mina ngicabanga ngivele ngibone ngonyaka ozayo kodwa khona ngiqedile ngifuna ukukhombisa ukuthi ngiqedile ngithini bafowethu noma ngibone ngonyaka ozayo awuzwe udlale ngenhliziyo yami mina ngizengalela isilolojana hayi asibone ngonyaka ozayo uzwa kunjani lapho mangibona ngiphambi kwakho asibone ngonyaka ozayo uthini madoda ayasiyeka uJanuary nangu uzothi ngoJanuary bathi ngoJanuary okay hayi kunjalo phela January nawe uqinisile lapho ayisongila udlale ngenhliziyo yami mina ngizengalela isilolojana
Linda ngegatha lapho ngizokutshela ngethi sekunjalo unyaka uhlala ukuphethe kanje ngefoni yakho ukuthi nje kanjalo ngeke awu udlale ngenhliziyo yami mina ngizengalelisa lolo dlala Ngiyanthanda bafowethu no cha ngani zakwethu bekungekho nje ukutheni kakhulukazi bekukusho nje ngoba abalandeli nabathandi bomculo wethu nabathandi bomculo kaMaskandi sebelibe beqale njalo bengathembi ukuthi iCommander ngempela iyasebenza nanokuthi umsebenzi uyeza kulonyaka cha iyezi EP impela iCommander nensimbi ungadideki isihloko ngiyasikhipa ke manje isihloko TikTok hayi isihloko TikTok kade bebuza abantu bethi yawu Commander usasitholi ne-front cover sengiqalile iyeza i-EP iCommander nensimbi isihloko uTikTok lindela ke iSminoff usesheshe walikhiphila lindela ke sayothenga iSminoff lindela kuzoqhubeka ngokuqhubeka kodwa ngiyakuthembisa ukuthi khona seyihubela sakusha madoda seyihubela sakusha selidumele emantsupeni kunjalo nje ngani zakwethu sesiphuma kanje ileyo ndoda yaleso sagile kunjalo uzwa nje ngqomfo awuze kulate awuthandi ngozeke sesihambe